ngithile badle ngithile ndilokuthandaza ngibuyile igama loNhlanhla Princess Msuthu omuhle phela. Ohambeni lakho baba. Ngoba ngiyakubona ukuthi hayi ngathi mawungasehleli kahle nawe uyindoda ehambayo. Ufika kanjani eThrone? Manje silanda abaholi. Sicomplaina kakhulu kule show yethu. Angithi sibancane sicomplaina kakhulu ngabaholi. Yeah. Zithule mfana wami. Angikunyelwa mina, angikunyelwa, hayi angisili idlozi, ngiyathanda ukukhulumela. Cha, siyaphila siyabingelela usimangaliso Pastor Bay Bishop lezawoni zonke kodwa ke namuhla ungathi ke zikhala kakhulu ngensimbi ayiyabona ukuthi ngathi kukhona abangaphezulu kwami kodwa ke sesizobona endleleni ukuthi kushelana ukuthi kunama bishop inabaphathi cha angisasho lutho. Ba umndeni omningi make bayinikela ugcina ususenkingeni noholayo. Yavele yathatha nje hotel elidurayo kakhulu. Ilela kwasoma ibishop lapha phambili wathi wathi ngibona ukiss. Kanti umfundisi shothi udlule entombini wathi uqabiza kancane. Yeah. Futhi kufanelekile. Yeah. Kodwa mayeseqala isonto uyaqala umuza nezinto ebeyishaya akasayishayi because eThrone ngisho lokwangikhipha eCongo. Ngiyeda nemi. Wacha sengiyahamba. Siyabonga baba. Ayi ngijabule nje.